online radio. The online radio that makes you happy. uMgwaze. Kubatshazubulwane nesihluku wesilisa okuthiwa ubulala udadewabo ngokumgwaza wamnquma uqhoqhoqo phambi kwengane yakhe esigamekweni esenzeke emzumbe esigodini ibaphumile ngesonto. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezo. Mina uplaza kuthuthu ngakhumalo bathi ilasbona amagumede ukuthi usemusha lekhanzo uphinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke ezihamba phambili. Kubatshazubulwane nesihluku wesilisa okuthiwa ubulala udadewabo ngokumgwaza wamnquma uqhoqhoqo phambi kwengane yakhe esigamekweni esenzeke emzumbe esigodini ebaphumile ngempela sonto. Umnumzane ke usanele Ntini olamana nomufu unkosazana Hlenge Wentini obeneminyaka engu-34 uthe esosikhohla efile isenzo okuthiwa senziwe ngumfowabo osola ngokubulala ingane yakwabo ngesihluku futhi kabuhlungu kangaka. Elandisa ke abezindaba lapha nokuyisoleze ngokwenzekile. uNtini uthe umsola nomufu uyiwele nomfowabo omncane bebehlala ndawonye nomsolo besanda ukubuyela ekhaya kulandela ke ukuphelelwa umsebenzi lapho bekade esebenza khona emaplazini. Uchaza uthena akahlali nabo ngenxa yokuthi usebenzele emkhomazini. Uthola ucingo ngomgqibelo ekseni uvela komunye womakhelane emazisa ngokwenzekile okumshaqise kakhulu ngoba ke ubengakulindele inhlobo ukuthi ke into ebuhlungu kanjena ingenziwa umfowabo yigazi lakhe. Kuthiwa ke uqala ngomgwaza amanxeba amahlanu esiswini nasezihlakalele ngaphambi kokumgwaza emphinjeni wamnquma uqhoqhoqo. Kubuke ingane yakhe eneminyaka emibili ukufike amalungu omphakathi ikhala phezu kwakhe udadewabo eseshonile. Kuchaza uNtini eqhuba ke uthe uze kuthiwa umakhelane bezithele kuye ephuma ngomnyango ephethe ibhakede elinegazi likadadewabo nommesa usebenzisile embulala. Bambuza ukuthi ke wenze njani. Kuthiwa ke washo ngeqholo ukuthi usembulela udadewabo bese banjwa ekhona lapho kwathintwa amaphoyisa waboshwa ngosuku lesigameko. Sekufike amaphoyisa kuthiwa umbulele ngoba ke bekunezwe lithi akambulale ngoba uye akamthakathayo. Kushaqisa kakhulu lokhu bawumndeni kwenza ebadideka kakhulu behloseni ngalesi senzo njengoba ke ubesanda ukubuyela ekhaya ayekade ehambe ethe uyothwasa nakho manje sebuyenza into ebuhlungu kanjena. Baphatheka kabi kakhulu bawumndeni futhi ke abakazi ukuthi kungani enza into enjena kakhulu ke ngoba benakekelwa uye udadewabo ngoba bengasebenzi kulandisa lapha uNtini. Kuthintwa ikhansela leward 13 lapho ke kwenzeke khona isigameko. Umnumzane Siyanda Doncabe uthe simshaqisile isenzo sijele endaweni futhi ke simphatha kabi kakhulu ngoba umufi nomsola ngabantu akhule nabo endaweni bashaqeka kakhulu babuholi bomphakathi futhi ke abahambisana inhlobo nezigameko ezinjena ngoba zenza umphakathi uhlale lovaleni kusho uDoncabe. Sekela lahlala wenhlanganelwa nodlame olubhekiswe kubantu besifazane kule ndawo iwomen of umthwalume unkosazana Bongile Sithole uthe naye ukhala ngazilinye nekhansela lendawo uthi kuyabakhathaza ukuthi ke ukwanda kwezigameko ezinjena kubaphatha kabi. Ukwanda kwezigameko ezifuzelezi kuphinde kube buhlungu kakhulu kulezi ngoba ke kwezinye ilungu lomndeni okufanele ngabe yile livikela abasifazane bomndeni nabomndeni walo lapha baphila ke kanzima ngabantu besifazane usho unkosazana Sithole. Bafethu izona ndaba ezihamba phambili enkezweni lezo namhlanje ethini ukuphaula mayelana nodaba olubucayi kanjena udaba olubuhlungu ngalolu hlobo lelu lakuthinta khona owesilisa obulale wagwaza laphana udadewabo waze wamnquma uqhoqhoqo ngehlungu nje sifana naleso hlangane ku comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthino lwakho uvo. Mina ke ngilasibona amagumede sizophinda futhi nginibone kwivideo elandelayo nodaba oluhamba phambili. Nisiphathe kahle, ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare kukhona okukhulu nakho konke. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.